God, uNkulunkulu olungileyo, we are grateful for what you are teaching us. Siyakubonga ngaloko osifundisa kona about the law ngokuphathelene nomthetho and about ourselves. Nokuphathelene nathi uqobo lwethu. My prayer is that we are able to internalize these things Umkhuleko wami ukuthi lezi zinto sizigcine ngaphakathi kithi, see how beautiful they are, sizibone ukuba sidinga and usizo be able to kangakanani live happier lives. Nokuthi siphile ukuphila okujabulile. In Jesus' name, Egameni likaJesu. Amen. Amen. I don't know if I'm doing anything wrong, Angazi noma but kukhona I'm hearing my voice echo. Okungalungile engikwenzayo kodwa ngathi ngiyazizwa mina ngokulima. Trinity is next to you. No, she's not. She's in a different room. Let's see. Which language did you choose? I chose Portuguese. Can you check another language? If still there is the same problem. Okay, let me try a different one. Okay, I have chosen a different one. Sounds better at the moment. Thank you. I'll just continue for now. Okay. I'll share my screen. Ngizokwabelana nescreen sami nabazalwane. Okay, I didn't quite hear that, Barbara. Were you saying you couldn't see my screen? Yeah, but now we can see your screen. Sorry. Okay. So a quick summary of yesterday's study. Ukubuyekeza nje masinyane isifundo besisenza izolo. I tried to summarize thousands of years of history. Ngiye ngazama ukuthi ngifinqe umlando weminyaka ngesikhathi esifishane. Which is not a very easy thing to do. Okungeyona ke into elula ukuyenza. But my hope Kodwa nginalo ithemba was that we can see ukuthi sizokubona that the events of the 2024 election ukuthi igameko zokhetho luka 2024 did not happen in a vacuum. Azenzekalanga nje emoyeni. And they were uniquely significant. Bezibaluleke kakhulu ngokuhlukile. Because it represented a stage of understanding. Ngoba zimelele isigaba esithile sokuqonda. That humanity has never reached before. Isigaba ke abantu abangakaze bafika kuso phambilini. Not to this extent. At least akaze kwafika kulesigaba. And As explained by Curtis, Njengoba uCurtis ekuchazile, it is the realization kuwukuthola ke iqiniso that worth cannot be tied to what you do. Ukuthi ukubaluleka kwakho akuyamile ey'ntweni ozenzayo or what you have achieved. Noma izinto ophumelele ukuzenza. So I'll summarize again. Ngizawuphinda nje futhi ngifinqe. We have early patriarchy in the ancient world, Sinobunhloko bamadoda ekuqaleni nje komhlaba omdala. And I have defined patriarchy in this context Ngiye ngawuchaza ngaphansi kwale ngqikithi-ke lolahlelo lwe-patriarchy as a system of winners and losers. Njengohlelo noma i-system yama-winners You could nama-losers. Say the strong is weak. Noma kube abanamandla nabathakathaka. The strong will almost always win. Laba abanamandla bahlale njalo kuyibo abaphumelelayo. Society was organized around agriculture. Umphakathi-ke wawakhelwe phansi kohlelo lwezolimo. People lived in villages. Abantu babephila emakhaya ngokwezigodi. You also had cities, Ayekhona amadolobha, but they were not as large and sophisticated as the cities that came later. Kodwa ayengamakhulu futhi engaphucuzekile nje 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 njengesikhathi abese aphucuzeka ngakhona. And social life was organized around the family and the tribe. Impilo yomphakathi yayakhelwe ngaphansi komndeni kanye nobuhlanga. Then we fast forward to the 1700s, Uma sigijima nje siya phambili kuma 1700s, with the Industrial Revolution, sifika laphana kwi-Industrial Revolution, machines begin to do a lot of the work, imishini kuba yiyo eqala ukwenza imisebenzi eminingi that humans used to do. Into eqala ukwenziwa abantu ke. And so slavery is eventually abolished. Ubugqila baqedwa. A lot of people start living in cities, Abantu abaningi baqala ke ukufudukela and emadolobheni. People start organizing around unions and political parties. Abantu baqala ukuzihlanganisa ke nama-union namaqembu ezepolitiki. This introduced the age of mass politics. Lokhu ke bese kwakhiqiza isikhathi lapho khona abantu beyibandakanya kwezepolitiki kakhulu. Another way to say it is politics with a lot of people involved. Enye indlela yokusho ukuthi ezepolitiki abantu beyibandakanya kakhulu kuzo. And because it was the continuation of this system of winners and losers, Kodwa ngoba bekuyilo hlelo olusaqhubeka lwama winners nama losers, of intergenerational wealth, lolu hlelo lokudlulisela umnotho kwizizukulwane nezizukulwane, those that had wealth were the ones that ended up being the leaders of industry. Laba bebenomnotho kugcine kuyibo abahola amafemu nemisebenzi lesebenzisa imishini. And they just got richer. Baqhubeka bandlondlobala beceba. So in early patriarchy, you had empires as winners, Ekuqaleni ke kubuholi bamadoda kube khona ke In early patriarchy, you had empires as winners. Oh, kube khona ke imibuso I think I lost my translator. Kuyiyo ewinayo. I just want to confirm if people can still hear me. Yes, we do. Okay, so I'll switch translators then. So I was saying, in early patriarchy, the winners were the empires. Bengisathi ke lapho buqala khona lo lobuholi babesilisa imibuso kwakuyiyo The losers abawinayo. Were generally the slaves. Abantu nje babeyizigqila bona. In the industrial age, Kulesikhathi ke la imishini khona kuyiyo eqala ukuthatha imisebenzi, the winners were the industrialists abawina kwakuyilaba babephethe lemisebenzi, and the losers were the workers and their families. La izahluleki kwaku abasebenzi kanye nemindeni. So it was slightly better than being a slave, Kwakungcono ke kunokuba isigqila, maybe much better, kungcono kakhulu, but there was still a lot of bad treatment. Kodwa kwaku abantu babephathwa kabi. They lived and worked in very unhealthy conditions. Babephila futhi besebenza eyimeni engagculisi engenayo nje impilo. Even children were made to work in those conditions. Kwakukhona nezingane ezayisebenza kuleyo msebenzi. So a few people got rich Abantu abayingcosana ibona aba abaceba, and the rest struggled. Abaningi ba So naturally, Definitely. People would become angry. Abantu ke bagcina bethukuthela beba nolaka. And what we ended up seeing Yini ke sagcina siyibona? Was World War I and World War II. Kwaba khona impi yomhlaba yokuqala neyesibili, and the rise of communism and fascism. Kwaba khona ukuqhibuka ke kwe-communism ne-fascism. What people were basically saying Okwakushiwo nje ngabantu is we want to be treated with more respect. Kwakuwukuthi sifisa nathi ukuhlonishwa. We are worth something. Sibalulekile nathi. So that anger caused a lot of destruction, Lokho kuthukuthela ke kwaveza isibhicongo esikhulu, but that's what they were basically trying to say. Kodwa nje iyona nto babeyisho nje masingakubeka obala. We fast forward again to the 1940s onwards. Siyagijima futhi siyaphambili siya kuma 1940 kuya phambili. We have the beginning of the liberal international order. Si kuvela ke le lolu hlelo lwe liberal international I order. Called it globalization. Ngilibiza ngokuthi globalization noma uhlelo lomhlaba wonke. Basically, democracies responded out of fear. Kalula nje i-democracy yayilwa ngokwesaba. Fear that communism or fascism would replace them. Besabela ukuthi i-communism noma i-fascism iyona ezothatha isikhundla sabo. And they said we need to take better care of our people. And babethi bona ke bazama ukunakekela abantu kangcono so that they don't become communists ukuze abantu bengagcini bengama-communist and so that they don't become fascist. Bengabi futhi Ama-fascist. So it's in this history, Ngakho kukulomlando the mid to late 1900s, ngama 70 700s kuya kuma late 8 1900s that democracies came to understand this concept. Lapho khona intando yeningi izama ukuqonda lo mqondo That you can use state power ukuthi ungakhona ukusebenzisa amandla kahulumeni to fix inequality. Ukulungisa ukungalingani. I want us to remember this point Ngifisa ukuthi silikhumbule leli phuzu because it will become significant in the future. Ngoba lizobaluleka kakhulu esikhathini esizayo. They thought state power could fix inequality, Babecabanga ukuthi ke amandla kahulumeni angalungisa so you ukungalingani. Can just pass laws to correct inequality. Ngakho ke singavele siphasise imithetho ukulungisa ukungalingani Or have judicial rulings to fix inequality. O si si sivele sisebenzise amandla ombuso ukulungisa ukungalingani. But as we shall see, Kodwa njengoba sizobona, that was only a temporary solution. Kwakuyisisombululo lesi sesikhashana. It doesn't work anymore. Asisasebenzi. So, in this age of globalization, Kulesikhathi ke se-globalization, we had a new class of winners sina sinabantu abasha ke ababizwa ngokuthi and a new bangama-winners, class of losers. Sibe nabantu abasha futhi abangama-losers. So, I'm using the language that they normally use to describe these two classes. Ukusebenzisa ulimi ke olujwayele ukusetshenziswa ukuchaza lamaklasi amabili. The winners were the professionals. Abawinayo ilaba They mean abafundile. Those with degrees. Ukuchaza ukuthi laba baneziqu. And then the losers were the working class. Abaluzayo ke ilaba abasebenzayo abangenazo iziqu. People that worked in manufacturing, for example, Laba bebesebenza ngemishini laphayana that worked in ekukhiqizeni, factories. Besebenza emafemini. They lost their jobs. Balahlekelwa imisebenzi. They lost a lot of money. Balahlekelwa imali eningi. Some even lost their homes. Abanye baze balahlekelwa na nangamakhaya abo. But the professional class continued to get richer. Kodwa laba abafundile abaneziqu baqhubeka bona baceba. And people got upset about that. Leyo nto abantu yabathukuthelisa. And so we had a backlash, Sase siba ke nokuvuka which we are still nokuvukelwa. Experiencing today. Namanje sabhekane nakho esikhathini sanamhlanje. People are saying destroy the liberal international order Abantu bathi hlakaza i-liberal international order because it has been an unequal system. Ngoba selokhu yaba isystem yokungalingani. And these people are not completely wrong. Laba bantu ke akusikona ukuthi baphuma nje In eceleni. Fact, in many ways, they're very correct. Empeleni nje ngey'ndlela ey'ningi baqinisile. For as much as patriarchy has taken care of us, Nakuba ke ubuholi lobu bamadoda businakekele kangakanani, for very long, isikhathi eside, about 6,000 years, iminyaka ecishe ifinyelele in our ey'nkulungwaneni understanding, eziyisithupha. Ekuqondeni kwethu. What people were saying in 2024 Into ibishiwo ngabantu ke ngo-2024 kahle kahle is we are tired of being losers. Ukuthi sikhathele ukuba izahluleki. We want to be winners. Sifuna nathi ukuphumelela. So whether they recognized it or not, Nanoma ngabe babekubona noma cha, they were saying this system of winners and losers babethi le system yabahlulekayo nabaphumelelayo is no longer working ayisasisebenzeli, and it needs to be done away with. Idinga nje ukususwa ilahlelele eceleni. So when the Democrats warned Americans Ama-Democrat mayeqwashisa abantu base-America in 2024 ngo-2024 that Trump is a threat to democracy, ukuthi uTrump uyingozi kwintando yeningi, enough of them said, abaningi babo bathi, if your democracy has created winners uma ke kuyintando yeningi esungule and losers, ama-winners nama-losers, threat, we don't care that Trump is a threat. Bathi ke bona asinendaba ukuthi uTrump uyi-threat noma cha. We want him to destroy that system. Siyamfuna, siyamdinga ukuthi azobhidliza le system because it hasn't worked for us. Ngoba izange isisebenzele thina. And humanity had reached a very important stage at that point. Isintu ke noma abantu bafinyelele esikhathini ke esibalulekile ngaleso sikhathi. So this is the same, a portion of the same history. Lokhu kuyingxenye ke yomlando ofanayo. And the only point I want to make on this line right now Amaphuzu nje engifisa ukwaletha kulo layini is that the 1930s to the 1980s ukuthi kusukela ngama-1930s uye kuma-1980s was a high point for left-wing parties in democracies. Kwakuyiphuzu eliyisicongo ke kulamaphathi angapha kwa-left emibusweni. But things begin to change in the 1970s Ngicabanga ukuthi ushintsho luqale lapha ngama-1970s with Reagan and Thatcher, qale ngo-Reagan and no-Thatcher, then later on Clinton and Blair on the left. Kamuva kwaba uClinton noBlair. And they say we'll replace the liberal consensus Base bethi ke so so sofaka with a esikhundleni new liberal consensus, se-liberal consensus sifake i-new liberal which is what consensus. Neoliberal means. Okuthi ke u-liberal uchaza lokho new. But under this setup, Kodwa ngaphansi kwalolu hlelo, right-wing parties were becoming more ascendant. Amaqembu lawa ngapha kwa-right belokhu ekhuphuka njalo. This consensus collapsed in 2021. Le consensus ke ekuthiwa i-neoliberal yawa It ngo-2021. was falling apart progressively, Yayivele iwa nje kwasikhathi esidlule. But I marked 2021 Kodwa ngimakhe u-2021 lapha. Firstly because of January 6, Isizathu sokuqala ingenxa kaJanuary January 6, where voter anger was now boiling over lapha khona ulaka lalaba abavotayo bese lukapaka. Voters were becoming publicly angry. Abavoti bese edlangalaleni nje bese bethukuthele. That's why they attacked the Capitol building. Ingakho baye bahlasela ke iCapitol building. But I also mark 2021 Kodwa esinye isizathu esenze ngamakho 2021 because of Biden's governing style. Ingenxa yendlela yokuhola kaJoe Biden. Biden started pursuing policies uBiden uqale ke ukubheka imithetho that were against free trade. Waqala ukuhlasela imithetho emelene nokuhweba okukhululekile. Whether it was a new Cold War with China Noma ngabe ke impi engasebenzisi izikhali bebhekane neChina or some of the legislation that he tried to get through. Noma ngabe imithetho ke le ayezama ukuthi agcine iphasisile. Like the Inflation Reduction Act. Njenge Inflation Reduction Act. So Biden was governing in a way that was far more responsive uBiden wayesebenzisa indlela yokuhola ke ephendula ngemizwa to populist anger. Kulo kula kulaba abasebenzisa ke ubudlova. So the neoliberal dream was falling apart. Iphupho ke le neoliberal lalihlakazeka. But even though I say all of this, Nakuba ke ngikushilo konke lokhu, Biden was still a globalist at heart. uBiden ke wayeseyiyo iglobalist nasenhlizweni yakhe. And he still tried to balance globalist concerns Uyazama ke ukubhalansisa izimvo with zasemhlabeni populist concerns. Na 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 nalezikhalazo zalaba amavukela mbuso lawa. So when you get to the 2024 election, Kuyiwa nje kulo khetho la ngo-2024, people are fed up with the Democrats abantu bacikekile ama-Democrats and they say enough is enough. Bathi nje cha, sesanele. We've always placed this idea of a full cup at the Sunday law. Besilokhu ke sibeka lo mqondo we wendebe segcwele lapha kwi-Sunday law. And we've always pictured the anger there being God's anger. Sasilokhu ke silibeka ulaka lolu sithi ulaka likaNkulunkulu. I'm not suggesting that God was not angry in 2024. Engingakusho nje ukuthi uNkulunkulu wayengathukuthele ngo-2024. Because any parent would be angry Ngoba nanoma imuphi umzali othukuthele if their children are not taken care of. Uma abantwana bakhe benganakekelwa. But what I want us to see about 2024 Engifisa ukuthi sikubone ngo-2024 is that people were angry ukuthi abantu babethukuthele and the system's cup was full. Ne ne nesitsha sama systems People besigcwele. Decided enough is enough. Abantu base beqoka nje ukuthi sekwanele manje. So humanity and God were in agreement in 2024. uNkulunkulu nabantu babevumelana ngo-2024. Humans were angry, God was angry. Abantu babethukuthele, uNkulunkulu wayethukuthele. But they were not angry at a person, Kodwa babengathukuthelele umuntu, they were angry at a system. Babethukuthelele isystem noma uhlelo. They called that system the LIO, Lolo hlelo balibiza ngokuthi i-LIO. But what I'm saying Kodwa engikushoyo is that what they were really angry about ukuthi okuyisona sizathu esenza ukuthi bathukuthele is patriarchy, ubuholi babantu a besilisa. System designed for winners and losers. Lolu hlelo noma isystem ekhandelwe ukuthi kube khona abahlulekayo nabawinayo. Said we don't want this anymore. Bathi asayifuni le system. That summary of what we were looking at yesterday. Isona ke sibuyekezo noma isifinqo salokhu besikubheka izolo. Today, I want us to continue looking at Christianity. Namhlanje ngifisa ukuthi siqhubeke kodwa sibuke ubuKristu. We want to explore the history of the Christian system. Uthini umlando wale system yobuKristu? In the plan of salvation. Kwicebo losindiso. Until we get to 2024. Kuze kube ukuthi sifika ku-2024. And hopefully we'll be able to come to the conclusion Nginalo ithemba ukuthi sofinyelela esiphethweni that, like the LIO, sokuthi njenge-LIO, the Christian framework's time was up. Isikhathi sale salokubusa kobuKristu siphelile. So the Christian framework Umbuzo ke ngalesakhiwo. Sorry, just give me a moment, having a technical issue. Ngiphe nje umzuzu. Nginey'nkinga zobuxhakaxhaka la. Framework. Sidingida ke manje isakhiwo sobuKristu. And what I was saying is Bengisakusho ke ukuthi the Christian framework introduced this idea of freedom and equality. Le framework yobuKristu ke iye yasungula I'll just call it early Christianity. Umthetho wokulingana ngakubiza nje ngokuthi sekuqaleni kobuKristu. So we know Paul taught that all people are equal in Christ. Siyakhumbula ukuthi uPaul uthe bonke abantu bayalingana kuKristu. But Christianity introduced this idea Kodwa ke ubuKristu busungule lo mqondo in a patriarchal setting. Kwisikhathi sobuholi babantu besilisa. So you still have winners and losers. Nakhona futhi kusenabawinayo kunabaluzayo. Remember, the winners are the empires during this time. Abawinayo imibuso ngalesikhathi. And the losers are the slaves. Izahluleki izigqila. That hasn't changed. Lokho akaze kwashintsha. So Paul will still say, slaves, submit. Umpostoli Paul ke uthi izigqila mazithobeke baninizo. And he'll still say, women, submit. Paul usaqhubeka nawo umqondo ukuthi abesifazana bathobeke So kubayeni this babo. Is not equality. Akusiko ukulingana ke lokhu. So there was clearly a problem. Kuneyinkinga ke nakho. But it didn't end there. Akuphelelanga futhi lapho. Christianity maintained a submission model UbuKristu buqhubeke nawo lo mqondo wokuthobeka. When it came to God. Uma kufikwa ke kuNkulunkulu. Paul said God was the man. Umpostoli Paul uthi uNkulunkulu uyindoda. And the woman is the church. Ibandla ngowesifazane. And says, wives, submit to your husbands. Uthi makhosikazi zithobeni phansi kwamadoda enu. And says, husbands, love your wives. Besathi madoda thandani omkenu. As Christ loves the church. Njengokuba uKristu elithandile ibandla. And submission simply means obey without question. Ukuthobeka kusho ukuthi lalela wenze ngaphandle kokuthi ubuze imibuzo. I hope we can all see this is a patriarchal model. Ngiyathemba ukuthi siyabona ukuthi le model ile yobuholi bamadoda. So what happened is Okwenzekile ke yilokhu. The church became what Old Testament prophets had been. Ibandla lagcina liba yilokhu abaprofeti basendulo ababe yiko. So you had God, UnoNkulunkulu lapha, you had a mediator, uba nomnxuseli phakathi, and then you had the people. Bese kuba ngabantu ngapha. So in the Old Testament, Old Covenant, Ngakho ke kwiTestament elidala noma kwisivumelwano esidala, the mediator was the prophet. Owayewumnxuseli kwakuwumprofeti. In the New Covenant, for their time, Kwisivumelwano esisha sangesikhathi sabo, the church became that mediator. Ibandla laba umnxuseli. So what that meant Into eyayiqondwe yilokho ke noma lokho kwakuchaza is that the church was the voice of God. Kwakusho ukuthi ibandla liwumkhulumeli kaNkulunkulu. And if you wanted access to God, Uma ufuna ukukhuluma noNkulunkulu, you no longer get it by consulting the prophet or the priest. Awusakwenzi lokho ngokuthi uxhumane nabaprofeti nabapristi. You'd go to the church. Kwamele uye ebandleni. So this had implications for salvation and how salvation worked. Lokhu kwaba nomthelela ekuthenini insindiso Because isebenze the kanjani. Christian church became the gatekeeper. La khona ibandla lobuKristu laba umgcinisango. And the church's creed Nemfundiso ke zebandla became what was used imithetho yebandla kwaba yiyo for eyayisetshenziswa life or death. Ukuthi ihlonze ukuthi ubani ofayo ubani ophilayo. Obey the creed, you have life. Hlonipha imithetho yebandla uyaphila. Disobey the church creed, you will die. Ungayihloniphi wo ngawe uyafa. You can change the word creed for belief, it's the same thing. Ungafaka belief lapha ku creed into efanayo. So I'm not saying this was bad. Angisho ukuthi lokhu kwakukubi. I'm saying this was necessary. Ngithi lokhu kwakufanelekile. In the future, we'll hopefully go into this history more. Nginethemba lokuthi esikhathini esizayo songena sijule kulomlando kakhulu. But I'll just say today, Kodwa engingakusho namhlanje, it was necessary to protect the church. Kwakufanelekile ukuthi ibandla livikelwe. It wasn't really about protecting individual rights. Kwakungesiko ukuthi kwakumele empeleni kuvikelwe amalungelo omuntu Or meeting individual needs. Noma ukunakekela izidingo zomuntu eyedwa. So some needs were met. Ezinye izidingo kwahlangabezwana nazo. Christianity was better at meeting people's needs than ancient religions. UbuKristu benza kahle ekuhlangabezeni izidingo zabantu ukudlula izinkolo zasendulo. That's why a lot of people joined the Christian church. Yingakho abantu abaningi bagcina bejoyina ibandla lobuKristu. Because what Christianity taught, Ngoba kwakufundiswa ibandla lobuKristu, probably more than any other religion at the time, mhlawumbe ukudlula zonke izinkolo ezayikhona ngaleso sikhathi, was that a human being is worth something. Kwakuwukuthi umuntu ubalulekile. Not because they are a king, Kungesona isizathu sokuthi ngoba uyinkosi, but because they're human. Kodwa isizathu kuwukuthi ngoba nje uwumuntu. Christianity taught Ibandla ubuKristu bafundisa that God to die for human. Kwathatha uNkulunkulu ukuthi afe, afele umuntu. That in the eyes of God, a slave and a free person were the same. Ukuthi emehlweni kaNkulunkulu isigqila nomuntu okhululekile And that bayafana. a woman was as much a part of the kingdom of God as a man was. Ukuthi owesifazane naye uyingxenye yombuso kaNkulunkulu njengokuba nendoda iyingxenye. So there was definitely progress. Kwakukhona ke ukukhula. But it was far from complete. Kodwa kwakuqhelile ekuthenini kube into ephelele. Because it was still working within this patriarchal framework. Ngoba lokukhula kwakusasebenza ngaphansi kwalobuholi bamadoda. So what resulted Okwaba imiphumela was the 1260. Kwaba isikhathi sika 1260 lesiya. You had a situation where the church usesimeni lapha khona ibandla banished or killed those that didn't agree with the church. Libulala noma lidingisa laba ababengahambisani nalo ibandla. In the past, we were taught to look at the papacy as evil. Esikhathini esidlule safundiswa ukubuka ubupapa njengento embi. But what I want us to see Kodwa engifisa ukuthi sikubone is that the papacy was just following the model that Paul taught. Ukuthi ubupapa babulandela nje isakhiwo noma imodel le yayifundiswa The uMpostoli submission Pawulu, model. Le yokuthobeka. Obey God without question. Lalela uNkulunkulu wenza kusho ngaphandle kwemibuzo. But since you can't see God, Kodwa ke njengoba ungakhona ukubona uNkulunkulu, you can only get to God through the mediator. Ungakwazi kuphela ukufinyelela kuye ngomnxuseli. And the mediator is the church. Lo mnxuseli ibandla. The church will tell you what is correct to believe. Ibandla elizokutshela ukuthi ikuphi okulungile ukuthi ukukholelwe kuko. And will tell you what is not correct to believe. Lizokutshela futhi ukuthi yini engalungile ukuthi ukholelwe kuyo. If you believe, you live. Uma ukholwa uyaphila. If you do not believe, Uma ungakholwa you die. Uyafa nje qha. This was both literally and in the future. Lokhu kwakuwumfanekiso ngqo futhi kusesikhathini So esizayo. you would be saved if you believe what the church taught. Uzosindiswa uma ukholelwa okufundiswa ibandla. And you would be thrown in hellfire if you don't. Uyolahlwa emalangabini omlilo uma ungakholelwa kokushiwo ibandla. So in the 1260, you also had your winners and losers. Ngo-1260 nakhona unabaphumelelayo nezahluleki. In a Christian world, Kulo mhlaba a world run by wobuKristu, Christians. umhlaba lo oholwa amaKristu. So I'll just say it this way, but it might not be totally correct. Ngingakusho nje ngale ndlela kodwa akusiyo ukuthi kuyiqiniso ngokuphelele. The winners were the church, Abaphumelelayo ibandla, and the losers were, I'll just say, the world. Izahluleki kube yizwe. What I really mean Engikuqondile is that the people that believed what the church said ukuthi labantu abakholwa ababekholwa kwakushiwo ibandla or accepted it, noma babekwamukela, they could have been kings, kwakungaba amakhosi, they were winners. Aye kwakuyiwo aphumelelayo ngama-winners. Not only were they going to be saved, Babengeke bagcine kuphela ngokuthi basindiswe, but they got rich. Baphinde baceba futhi. Kings and priests made lots of money during the 1260. Amakhosi nabapristi bamukela imali eningi ngalesikhathi sika-1260. And they used the Christian model to achieve that. Basebenzisa lesakhiwo noma imodeli yobuKristu ukuthi bazuze lokho. So some became very rich and Abanye others were left very poor. Abaningi ke baceba kakhulu, abaningi bagcina behlwempu kakhulu. And what resulted was a backlash. Okwaba imiphumela ke kwaba ukuthi bavukelwe. So the backlash started in this history. Ukulwisana ke nale system kwaqala laphana kuloya mlando. I'll summarize it by just calling it the Enlightenment, even though it's more complicated. Ngizoyifinqa nje ngokuthi isikhathi lesi sokuhlakanipha noma lapho abantu bevuleka khona amehlo, enlightenment. The idea that life, liberty, and happiness are inalienable rights. Lo mqondo wokuthi ukuphila nenkululeko nenjabulo amalungelo ozalwa nawo. No one can take those rights away from you. Akekho ongakuphuca lawo malungelo. Not the church Ngeke likhona ukwazi ukwenza ibandla lokho. And not God. NoNkulunkulu akanalo lelo lungelo. And this was done because Christianity abused people. Konke lokhu kwenzeka ngenxa yokuthi ibandla And lobuKristu again, I don't want to suggest that this was an evil plan. Labahlukumeza abantu kodwa futhi angifuni ukuthi ngithi leli cebo lali lalilibi. But it was the consequence Kodwa kwakuyimiphumela of teaching equality and freedom in the sight of God ukufundisa ngokulingana no nenkululeko in ebusweni a bukaNkulunkulu patriarchal world, a patriarchal system. Kwi-system ye-patriarchy noma yobuholi bamadoda. So people would be drawn to Christianity Abantu ke bayibona bubuhle ubuKristu because it basondela had very good principles. Bajoyina ubuKristu ngoba babenemigomo emihle. They would develop respect for the religion. Bayihlonipha ke lenkolo. But those that ended up being leaders in that system Labo bantu bagcina beba baholi ke kuyo le system ended up hurting those they were meant to take care of. Bagcina belimaza labo ababefanele ukubanakekela. By killing people that disagreed Ngokuthi babulale abantu abangavumelani nabo and rewarding people that agreed. Bese baklomelisa abantu abavumelana nabo. But humanity came to a point where they were tired of that. Kodwa abantu bafinyelela esigabeni lapha sebekhathele yiko konke lokhu. So we get into the history of democracies. Ngakho-ke sibe sesingena emlandweni wentando yeningi. And the decline of Christian governments. Nokuphelelwa ngamandla kohulumeni bamakholwa. But another thing that happened in this history Kodwa enye into eyenzeka kulo mlando is the Great Awakenings. Ukuvus So I'll mark them here. Imvuselelo enkulu. I will mark them under 1798. Ngizokumakha lokhu ke lapha ku-1798. But I'm fully aware that they began before 1798. Kodwa ngiyaqaphela ke ukuthi lokhu kwaqala nje engakafiki no-1798. But the part I want to focus on is post 1798. Kodwa ingxenye le ngifuna ukuthi siyibheke ile endlula ngapha kwa-1798. So the Great Awakenings taught very important principles. Lezi mvuselelo ezinkulu zafundisa ke imigomo emibili emikhulu. They taught personal conversion. Babefundisa ke ukuyiguqukela komuntu yena ngokwakhe. A direct relationship with God. Ubudlelwano obuvulelekile noNkulunkulu. They taught free will. Bafundisa ke ukuyicabangela nokuyikhethela umuntu afuna ukwenza. Personal salvation. Nensindiso umuntu ezikhethela yena. And the point that I want to highlight Iphuzu ke engifisa ukulenza ligqame is that anyone can become a religious leader. Ukuthi nanoma ubani angaba umholi wezenkolo. Not the established priestly class. Kungesibona labo vele abasemagunyeni laphayana emaklasini So aphakeme. people were taught Abantu bebefundiswa that they have agency. Ukuthi banemizwa. So they could make decisions for themselves. Ukuthi banawo amandla okuyithathela inqumo ngokwabo. And why this was important Kungani lokhu kubalulekile? Is allowed for the rise of the Millerite movement. Ukusunguleka kwe movement le yama Millerites. So ordinary people Abantu kazana nje became leaders. Ba ngena ekhundleni baba abaholi. Miller was an ordinary person. Umi William Miller kwakuwumuntu nje. Joseph Smith was an ordinary person. Kanjalo no Joseph Smith naye wayewumuntu nje. So we see the Mormon Church and the Millerites rising at the same time. Siyabona ke ibandla lamaMormon nelama Millerites esunguleka People ngesikhathi were esisodwa. Being given freedom to explore religion. Abantu babenikezwa ke ilungelo lokuthi bakhone ukuphenya inkolo. So between history we already know, between 1798 and 1844, Umlando ke sesiwazi lona ukuthi phakathi kwa-1798 no-1844 we have the rise of Adventism. Sinokusungulwa kwe-Adventism. The Millerite movement. I-movement yama-Millerites. And it's the awakenings that created the freedom for the Millerite movement to rise. Ile imvuselelo ke egcine isungula i-movement yama-Millerites ukuthi ibe siyaqhamuka. But after October 22nd, Kodwa-ke emva kwa-October 22, early Adventism began to grapple with a reality. Laba basekuqaleni kwe-Adventism kwakumele babhekane-ke neqiniso babe ngqubuzana nalo. They needed to organize. Kwakudingeka ukuthi bayi-organize. They could not continue in the free spirit of the time. Babengekwazi ukuthi baqhubeke ngokuthi ba bakhululeke nje naloya belapha naloya belapha. Otherwise, their movement would eventually collapse. Uma kungenjalo i-movement le ibizovele ihlakazeke. So I've talked about these people in the past, the Millerites in the past. Ngike ngakhuluma-ke ngama-Millerites esikhathini esindlule. And I tried to explain that they had a Christian mindset. Ngike ngazama ukuchaza ukuthi babe nomqondo wobuKristu. So they had this mindset of God, mediator, and the people. Babe nalomqondo okaNkulunkulu nomnxuseli bese kuba ngabantu. The mindset of submission. Lo mqondo wokuthobeka. We know that Adventism is a prophetic movement. Siyazi ukuthi i-Adventism ke i-movement yesiprofetho. So their organization, I'm saying, is based on submission. Lo ukuhleleka ke babe inhlangano kwakhelwe phansi And mediatorship. Kokuthobeka nangaphansi kobunxuseli. And what they are going to use now Esizokusebenzisa ke manje is not just the church creed. Akuzukuba nje imithetho yebandla. It's a prophetic understanding of the end of the world. Indlela yesiprofetho yokuqonda ukuphela komhlaba. So in this system, Kulolu hlelo, they retain this idea that ordinary people can become leaders. Bathwele lo mqondo ukuthi abantu nje bangaba abaholi. But in order to be a leader, Kodwa umuntu ukuze abe umholi, they never really said it this way. Ah, kodwa abakaze bayibeka ngale ndlela. But the best students of prophecy became the leaders. Laba babe abafundi laba babechwepheshe At kakhulu least that was the intention. Kuyiprofesi yibo ababa abaholi. Angithi nje kwakuyinhloso. What ended up happening Okwagcina kwenzeka is you did have good students of prophecy becoming the leaders. Uma laba abangabafundi beprofesi beba abaholi, But prophecy also became a sorting mechanism. Neprofesi nayo yaba ithuluzi lokuhlenga. Like education in the liberal international order, Njengemfundo kulohlelo le-Liberal International Order, prophecy would determine the winners and the losers. Iprofesi iyona ezohlonza abantu abawinayo nabaluzayo. And we all know this Siyakwazi konke lokho because what they taught ngoba babekufundisa was Adventism, the church, ukuthi i-Adventism ibandla has a message, linomlayezo, prophetic message, umlayezo wesiprofetho, isigijimi about Sabbath and Sunday. Ophathelene nesabatha nesonto. And what they said is, Abakusho ilokhu, everyone that's not part of us wonke umuntu ongasiyingxenye yethu is part of the world. Oyingxenye yezwe. And if you're going to live, Uma ke uzo you have to listen to us. Uzofuna ukuthi uthole ukuphila, wamele usilalele, ulalele thina. Those that don't accept the Sabbath truth Laba bangamukeli iqiniso leSabatha and the third angel's message nesigijimi seyingelozi ezintathu were going to face the wrath of God, wo maye ngabo, bazobhekana nolaka which is likaNkulunkulu. Poured out without mixture. Bazothola ulaka likaNkulunkulu lungaxutshiwe. So SDAs became the winners, Ama-SDA aba yilaba abawinayo, and the world, the unbelieving world, became the losers. Laba basezweni-ke baba yilaba abaluzayo. Hopefully, we've seen this enough times now Nginalo ithemba lokuthi siyakubona ke lokhu ukuthi to kuhamba see kanjani, it for what it is. Ukuthi siyakubona ngendlela esikubone ekumele It sikubone is ngayo, patriarchy ukuthi kuphathelene nobunhloko bamadoda, framed in religious language. Ubunhloko bamadoda bugqokiswe ngolimi Framed lwenkolo, in prophetic language. Kugqokiswe ngolimi lwesiprofetho. But again, I want to be clear. Kodwa futhi ngifisa nje ukucacisa. I'm not attacking the Christian system, Angihlaseli isystem and yobuKristu, I'm not attacking the Adventist system. Futhi angi-attack noma ngihlaseli isystem ye-Adventism. Just like I was not attacking the LIO. Njengoba bengingahlaseli isystem ye-LIO. What I am doing Engikwenzayo is identifying the weakness of these systems. Ukubheka ubuthakathaka balama system. They were all based on this model of winners and losers. Onke lama system bakhelwe phe kwale system yabawinayo Even though nabaluzayo. They gave a lot of good to humanity. Nakuba bakhiqize okuhle okuningi okusebenzela abantu. So Adventism gave a lot of space for contribution of knowledge. I-Adventism inikeze ithuba eliningi ke ukuthi abantu babe namava You have ngokolwazi. This idea of regular lines of work. Babeke na nalendlela yokusebenza esemthethweni And irregular lines. Nalendlela ke engekho emthethweni yabantu We abayimele. Call them independent ministries. Sibabiza ngokuthi abantu abayimele ke laba, ama-ministry ayimele. And this idea of having irregular lines or independent ministries Isizathu ke sokuba nalaba abayimele nalaba asemthethweni is what actually allowed for our movement to rise within Adventism. Isona sizathu esabangela ukuthi i-movement le isungulwe ukusuka kwi-Adventism. For those that know the history of our movement enough, Kulabo abawuqondayo umlando ngokwanele wale movement, they'll be aware that our movement has interacted with the conference, the SDA conference, bawuqonda ukuthi i-movement le iye yaxoxisana ne-conference ye-SDA and has also interacted with independent ministries in Adventism. Futhi ike yasebenzisana nama-ministries lawa ayimele. And they've debated over religious and prophetic subjects. Bake futhi baba nengxoxo-mpikiswano ngezihloko ze-prophecy. So I'm fast forwarding, we come to 1989. Uma siqhubeka ngesivinini nje siya ku-1989. The Soviet Union falls. I-Soviet Union iyawa. And this kickstarts the rise of our movement. Lokhu ke kuqala ukusunguleka kwale movement. And we have Adventist roots, of course. Sineyimpande noma isisekelo se-Adventism. An ordinary person rises up and teaches the truth. Umuntu nje uvela phakame athi ufundisa iqiniso. His name is Jeff Pippenger. Igama lakhe uJeff Pippenger. Didn't have to wait for a theologian for the truth to develop. Akazange alindeleke abafunde ezeBhayibheli ukuze iqiniso lelikhule. So the point I want to make is there was lots of freedom in Adventism. Iphuzu engizama ukuliletha ukuthi bekunenkululeko eyanele lapha kwi-Adventism. But the cost of freedom Kodwa ke i-cost noma intengo in a patriarchal religious environment kubuholi lo is ngaphansi that kobuholi this bobuchopho system also allowed for cults of personality. Ukuthi le system bese iveza ke abantu abahola So the best cult. Prophecy students often became voices. Amaphimbo amaningi ke abese kwaba yiwo afundisayo. So they became voices that people would listen to without question. Baba amaphimbo kazolalelwa ngaphandle kokuthi bebuzwe, bebuze imibuzo. Questioning these students of prophecy Ukuphonsela imibuzo ke kulabafundi beBhayibheli besiprofetho became equivalent to questioning and disagreeing with God. Kuye kwayamaniswa ke kwalinganiswa nokuthi wena uquestiona uNkulunkulu futhi uphikisana So the naye. Model was no longer just God and the church. Imodel kwakungasesiko nje ukuthi uNkulunkulu nebandla kuphela. Being the mediator to the people. Kuyibo ibandla liwumnxuseli There was kuNkulunkulu. Also this idea of messengers. Kwakunalo mqondo ukuthi futhi kuneyigijimi ama messenger noma abathu Yes, messengers. Ama messenger. Or angels. Noma ingelozi. Because the Adventist Church believes in the three angels' messages. Ngoba ibandla lamaSabatha likholelwa kwisigijimi seyingelozi ezintathu. Externally, the church is the angel to the world. Lapha ngaphandle empeleni ibandla liyingelosi yomhlaba. But internally, we developed a model of an angel to the church. Kodwa ngaphakathi siba nemodeli yokuthi kunengelozi yona ebheke ebandleni. So in early Adventism, ekuqaleni kwayo ke-Adventism, just say the first angel was Miller. Sasho ukuthi ingelosi yokuqala uWilliam Miller. Second angel was Samuel Snow. Ingelosi yesibili uSamuel Snow. And the third angel became Ellen White. Ingelosi yesithathu bese kuba uEllen White. This is subjective. It can be challenged. Lokhu ke kuvulelekile, kungaphosela inselelo. But it's a general understanding. Kodwa nje ukuqonda okusobala nje. So as we got to the end of Adventism, Masifika ke siphethweni seAdventism, we applied the same model. Sisebenzisa le model efanayo futhi. And we said this first angel was Jeff Pippenger. Sithi ingelosi yokuqala uJeff Pippenger. It was said, even though there's question marks on this, but it was said in the past. Kwakushiwo esikhathini esidlule nakuba kunemibuzo ke ngalokho. That Parminder Bryant is the second angel. Ukuthi uParminder Bryant uyena ingelosi yesibili. And that Tess Lambert was the third angel. Ukuthi ke uTess Lambert ingelosi yesithathu. And what this meant Okwakuchazwa yilokhu ke is that listen to these messengers. Kwakukuthi lalela lezigijimi lezi. Don't question them. Musa ukubabuza imibuzo. If you question them, Uma ubaphosela inselelo ngemibuzo, you're actually questioning God, ubhekane noNkulunkulu uqobo, uyamkhweshina, and you will lose your salvation. Uzolahlekelwa insindiso yakho. So you end up having a system of winners and losers within the movement. Ugcina ke une-system yalaba abawinayo nabaluzayo phakathi kwi-movement. The winners are those that agree with these teachers, Abawinayo yilaba bahambisana nalabo thisha, and the losers are those that don't. Abaluzayo yilaba abangahambisani nalabo thisha. And in a patriarchal setup, Ku kuyisakhiwo ke noma kule system ye patriarchy, where people just follow their favorite teachers, lapha abantu belandela imfivilithi zothisha babo, what ended up happening in this whole period okwagcina kwenzeka kuso sonke ke lesikhathi is a lot of teachers stood up ukuthi othisha abaningi bavela. A lot of good students of prophecy stood up Othisha abaningi noma abafundi abaningi beprophecy baphakama and they started competing base beqhudelana ke to become angels. Ukuze nabo babe ingelosi. For those that have been in this movement long enough, Laba sebebe khona kule movement isikhathi eside, you will know what I'm talking about. Nizoqonda lokho engikhuluma ngakho. People fighting to be the next Samuel Snow. Abantu babelwela ukuthi hawu, nami ngifuna ukuba uSamuel Snow olandelayo. After it was established that Jeff Pippenger was the reformer. Emva kokuba sekusunguliwe ukuthi ke uJeff Pippenger yena uyena oza noguquko. And what ended up happening Okugcine kwenzeka ke is a lot of shakings and splits. Kwaba khona ukunyakaziseka nokuhlukana okuningi. Because different cults of personality ngoba abantu ke aba abanethonya abaningi would lead away a lot of members bagcine ke betebula amalungu who were amaningi not used to a culture of questioning. Bewaholela ophathe lawa angajwayele ukuthi abuze imibuzo. So a lot of innocent people got hurt. Abantu abaningi abangenacala bagcine beyithola belimala nje. So what I want us to see in all this Engifisa ukuthi sikubone kuko konke lokhu is not that we had some humble teachers and some proud teachers. Akusiko ukuthi besinabothisha ke abathobekile siphinde sibe nothisha abaphakeme abanempakamo. What I want us to see Engifisa ukuthi sikubone is that we had freedom to study prophecy ukuthi sinenkululeko yokufunda isiprofetho in a system that was designed for winners and losers. Kuyisystem eyayisungulelwe abawinayo nabaluzayo. So those who are wise and those who are wicked. Labo abahlakaniphileyo nalabo ababi. After all, the everlasting gospel Ekugcineni sinevangeli laphakade was a three-step testing message sine nomlayezo ongamagxathu amathathu okuvivinya that separated two classes of worshippers. Ohlukanise abakhonzi ababili noma amakholwa So you can ababili. Call them the wise and the foolish. Sibabiza ke abahlakaniphileyo nabangahlakaniphanga. You can call them whatever you want. Singababiza nanoma ngabe yini ke sifuna ukubabiza ngakho. It ended up being the same thing. Kodwa kugcine nje kuyinto efanayo as this patriarchal system that we studied yesterday. Kuba ile system yepatriarch esifunde ngayo izolo. The empires and the slaves, Amakhosi kanye nezigqila, the industrialists and the workers, yilaba abaphethe imisebenzi yamafemu the nabasebenzi, professionals and the working class. Abafundile abalapha phezulu nalapha abaphansi abasebenzi. And Curtis tried to explain uCurtis uye wazama ke ukuchaza that lokho these professionals became a meritocracy. Ukuthi laba abafundile ke bagcine besebenzisa amakhono abo ukuthi ingakho belapha phezulu. And they believed that they deserved their position. Base bekholelwa ukuthi ke ikhundla zibafanele. And therefore, that those that were not successful Ngakho ke labo abangaphumelelanga also deserved their position. Nabo bayibona befanelwe izikhundla. So, having freedom in this Adventist system Ukuba nenkululeko ke kule system ye-Adventism unintentionally made people believe ngokungaqondile kwenza ukuthi abantu begcine bekholelwa that if you remain in the movement ukuthi mawuhlala kuyi-movement or you follow the best teachers, noma ulandela othisha laba bangamacwecwe, you somehow deserve salvation. Ngandlela thile insindiso ikufanele. And if you don't, if you leave the movement, Uma ungenzi njalo futhi uphinde ushiye le movement or you question and you don't agree, noma ugcine uquestiona izinto ungavumelani nazo, then you also deserve to be thrown in hell. Kubonakala kukufanele ukuthi uyongqongqa emalangabini esihogo. Another point I want to raise in this context Elinye iphuzu engifisa ukuliphakamisa ngaphansi kwale ngqikithi is that historically disadvantaged people also suffered. Ukuthi nje emlandweni abantu bebengacoshi intweni ba, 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 So I'll just use women as an example. Bahlukumezekile kakhulu. Ngizosebenzisa nje umzekelo wabantu besifazane. Women could not study very well in that environment. Abantu besifazane bebangakhoni nje ukufunda ngokukhululekile kuloya mhlaba loyo. Prophecy was mostly seen as a male exercise. Iprophecy ibibonakala ngathi nje into ebekelwe abantu besilisa. So they would do most of the cooking and the planning. Bona nje okwabo ukuthi bapheke balungiselele nje. And those women that were brave enough to get into these prophetic discussions Laba besifazane ababe nesibindi esanele ukuthi bangene bahlale etafuleni were nabo seen as bold and forward. Babe bonakala ngathi ey bayaphapha nje. That they were coquettes, in the words of Ellen White. Babizwa ngokuthi nje abantu abathanda ukugqama ngamazwi kaEllen White. It wasn't a friendly environment for people to study together as equals. Bengasiyo indawo It was not. Yes. elula futhi efudumele ukuthi abantu bangafunda nje ngokulingana. So what I hope we have been able to see with this study Enginethemba lokuthi sikhonile ukubona ngalesifundo is that this system was not, it was not perfect. Ukuthi le system kwayona nje It was not ibingaphelelanga. Built to handle disagreement under stress. Benga bingekho indlela yokuthi kubhekwane nokuphikisana. It was good. It was good for a church that was still young and developing. Yayiyinhle kuyibandla elisasencane lisakhula lisaya phambili. But for a church that was reaching maturity, Kodwa ibandla laselifike a ebudaleni new balo model was required altogether. Kwakudingeka nje imodel entsha nje. Which is why you will notice Ingakho ke uma sibheka that a lot of the public shakings and splits we used to have okuningi ukunyakaziseka edlangalaleni nokwahlukana esibe nakho that caused a lot of pain and trauma okwaletha usizo olukhulu nokuphazamiseka emqondweni they don't exist anymore. Akusekho manje. And it's not because we've got better people now Akusikona ukuthi ngoba sesinabantu abangcono manje and we had terrible people then. Sasinabantu nje ababi ngalesa sikhathi. It's because we changed the model. Ingoba sishintshe indlela. We changed from patriarchy, Sishintshe indlela yokwenza esuka kwi-patriarchy, which is this system of winners and losers, okuyisystem yabawinayo nabaluzayo, to equality, sayisa kwi-equality, kulingana, where everyone's a winner. Lapho wonke umuntu eyiwina. Everyone is a winner. Wonke umuntu eyiwina. So winners and losers. Abawinayo nabaluzayo ngapha. And then here we just have winners. Ngapha kwi-equality sinabawinayo kuphela. And people are freely allowed to question their teachers. Abantu bavulelekile, bavumelekile ukukhwesha nokubuza othisha babo. With no fear for their salvation. Abayisabeli insindiso yabo. So this change was progressive. Lolu shintsho ke luya ngokuya lukhula. But 2024 was a major turning point. Kodwa 2024 ube inguquko enkulu, ube iphuzu When the QFMG studies went public, uma iqala ke lezifundo ziyedlangalaleni, I'm sure we all remember what happened. Sizokhumbula ukuthi kwenzakalani. There was a lot of questioning. Kwakunokukhwesha okuningi. There were different teachers that came up with different views. Ubuza imibuzo eminingi, othisha abaningi beza nembono ehlukile. And people were not used to this. Into abantu ababengayijwayele ke le. They were afraid of it. Babeyesaba futhi. And they actually wanted Paminda to give the answer. Babefuna nje ukuthi umdala uPhaminda vele anike impendulo eziqondile. And that didn't happen. Lokho akwenzakalanga. For multiple reasons, probably. Ngenxa yezizathu eziningana mangibheka. But the reason that I want to point out Kodwa isizathu engifisa nje ukusibalula is because it was time for a change. Ingoba kwakuyamanise It was time to reject this mediator model. Okwakuyisikhathi soshintsho kulahlwe leya And model. time for us to learn a better way of studying and working together. Kuwukuthi kumele sithathe indlela entsha yokufunda, yokusebenzisana, sifunde ndawonye. That people can actually disagree and not be tares. Ukuthi abantu bangakhona ukuthi bangahambisani naloko okushiwoyo kodwa futhi bangabi amakhoba. It began to be taught in this dispensation, in fact. Kwaqala ukuthi kufundiswe ke lokhu kuleya dispensation noma kulesa sikhathi. That teaching incorrect views doesn't make you a tare. Ukuthi ukufundisa imfundiso enganembi ncamashi akwenzi ukuthi ube It's how ukhula. Humans learn. Abantu vele bafunda kanjalo. So it was more in agreement with our nature. Lokho kwakuhambisana nemvelo yethu. Another point that began to be emphasized Elinye iphuzu eliye lagcizelelwa Was that the responsibilities of institutions Ukuthi umsebenzi wezikhungo and the responsibilities of individuals were different. Nemisebenzi yabantu ngamunye ngamunye ihlukile. So the LIO said, I-LIO itheke yona what's good for the system okulungele isystem is good for the individual. Kumlungele nomuntu ngamunye. And that was a disaster. Lokho nje kwaba isibhicongo. Companies got richer, Inkampani zandlondlobala iceba, countries got richer, amazwe aceba kakhulu, but the small person, individuals, suffered. Kodwa umuntu lapha phansi yena waqhubeka nje lokho ehluphekile. So before we moved from patriarchy to equality, Ngaphambi kokuba sisuke kwi-patriarchy siye kwi-equality, there was an increase of knowledge. Kwaba khona ukwanda kolwazi. We learned a lot of things, Safunda izinto eziningi kakhulu, but individuals suffered. Kodwa abantu ngabanye And we had to come to a point where we recognize bahlupheka. Idingeke ukuthi sifike ephuzwini la sibona khona that this doesn't work anymore. Ukuthi lokhu akusasisebenzeli empeleni. There's a better way. Kunendlela engcono. Your salvation is not dependent on your belief system. Insindiso yakho ayixhomekekanga eyintweni oyikholelwayo. It's based on your humanity. Ixhomekeke ebuntwini bakho. Like Curtis said, you have rights because you exist. Njengoba uCurtis wakubalula ukuthi unamalungelo ngenxa nje yokuthi ukhona uyaphila. And hopefully that frees all of us Lo nginethemba ukuthi lokho kuyasikhulula sonke to more confidently and freely study these subjects. Ukuthi sibe ne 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 nentshisekelo yokuthi sifunde lezi hloko lezi and be actually able to understand truth far better than we had in the past. Nokuthi sikwazi ukuqonda iqiniso kangcono kunokudlula isikhathi esindlule. You don't have to depend on a mediator in the church. Asisafanele ukuthi sincike kumnxuseli ebandleni. Don't have to depend on a teacher. Awufanele ukuthi uncike kuthisha. Can study together. Singafunda ndawonye. And we can all become good students of prophecy. Sonke singaba abafundi abahle besiprofetho. That's in agreement with the new covenant promise Lokho kuhambisana nesithembiso sesivumelwano that esisha. there shall no man teach you to know the Lord. Ukuthi akekho yokufundisa ukuthi yazi inkosi. Because everyone will know God, from the greatest to the least. Ngokuba wonke umuntu uyakumazi uNkulunkulu kusukela komdala uze uyofika So komncane. when we got to 2024, Uma sifika ku-2024, with the recognition that patriarchy is being set aside, ngokuqaphela ukuthi ipatriarchy iphelelwe isikhathi yabekelwe eceleni, the world says no more unequal system. Umhlaba uthi asayifuni isystem le yokungalingani. We need to see things the same way, Sibona izinto ngendlela efanayo, which means okusho ukuthi no more church versus the world. Ayisekho lento yokuthi ibandla ngapha umhlaba ngapha. Our organization is working alongside other organizations Isikhungo sethu sisebenzisana nezinye izikhungo to understand our nature ukuqonda imvelo yethu and to understand our world. Ukuqonda nomhlaba No wethu. more wise versus the wicked, Ayisekho indaba yokuthi khona abahlakaniphile kukhona because all of this abangalungile ngoba konke lokhu is based on the patriarchal model. Kwakhelwe phansi kwemodel le patriarchy. So the last point that I want to bring up as we Iphuzu close iphuzu lokugcina engifisa ukuletha is that if we go back to the beginning, ukuthi uma sibuyele emumva Eden, e-Eden, when humans were created, bekhathi abantu bedalwa, there was no such thing as the church and the world. Yayingekho into yokuthi khona ibandla khona umhlaba. What you had was humanity. Esasinakho laphayana kwakungabantu nje. Everyone was going to understand spirituality, if I can call it that. Wonke umuntu wayezokwazi ukuqonda ezikamoya and participate in every other aspect of human life. Ekhona naye ukuba negalelo ekuphileni komuntu nje. So, where did this church and world thing come from? Uqhamuka ke lo mqondo wokuthi ibandla ngapha umhlaba ngapha? It came as a result of transgressions. Lokhu kwavela ngenxa yesono. Elder Tess has taught in the past Umdala uTez uye wafundisa esikhathini esindlule that the tree of knowledge of good and evil was a vote. Ukuthi isihlahla lesi sokwazi okuhle no no nokubi So, what kwakuyivote. they voted for Esakuvotela was that Satan's model of government was legitimate. Ukuthi indlela yokubusa kaSathane iyona ndlela ekumele isetshenziswe. So, from this point, humanity was now going to have to choose Ukusukela lapha ke abantu sekuzomela bakhethe whether manje they wanted God's model or Satan's model. Ukuthi bafuna imodel kaNkuluNkulu noma ekaSathane. And because it was still the beginning, immature, Kodwa ngoba kwakusasekuqaleni bengakakhuli, the difference wasn't very clear. Umehluko wawungabonakali ngokucacile. So a lot of faith had to be used. I'll just call it faith. Ukukholwa kwakumele kusebenze kakhulu. Those that agreed with God's model became the church, Laba babehambisana nemodel kaNkuluNkulu baba ibandla, and those that accepted Satan's model became the world. Laba bamukela umqondo noma imfundiso kaSathane kwaba baba But we are umhlaba. Living in the time of the end, Kodwa thina siphila esikhathini sokuphela, where we know everything is restored to its Edenic beauty. La sazi khona ukuthi yonke into And what iyavuselelwa, brings an end to this separation ibuyisela le Eden. Okwenzeka ke emva kokuhlukana lokhu is also a vote, nako kube ivoti lapha, a more sophisticated vote. Ukuvota ke kodwa kunobuchule nobuchwepheshe. And what they were saying, Ababekusho nje, as I said already, njengoba sengishilo, no more unequal system. Asisafuni system yokungalingani. The two systems had developed well enough. Lama systems amabili asekhule ngokwanele. Humanity had experienced them enough Abantu sebe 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 to know that inequality does not feel nice. Sebezwile ngokuthi i-equality empeleni ayimnandi, i-inequality ayimnandi. So the people that we despised Laba bantu esingabathathela indawo for voting for Donald Trump abavotele uDonald Trump and bringing an end to the liberal international order bezoqeda lolu hlelo lwe-liberal international order are actually the people empeleni ibona abantu who fulfilled the requirement aba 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 to abagcwalise take us back to the Edenic model. Abagcwalise okudingakalayo ukuthi basibuyisele kwimodeli yase Because what they were rejecting, ngoba into bebeyinqaba empeleni whether they recognized it or not, noma ngabe bakubonile noma cha, is this model. Yile model le. So now you'd have no more church and world, Manje kusho ukuthi asezukuba nebandla sibe ne-world, but humanity. Kodwa soba ne-humanity. So when we go to the repeating pattern, Uma siya-ke kulama pattern ayiphindaphindayo, which we've used for so long, esesiwasebenzise isikhathi eside, and we talk about Boston, Concord, Exeter, and the shut door, sikhuluma ke ngoBoston noConcord, Exeter ne-shut door, there's a lot I can say about this model. Kuningi engingakusho ngaleya model. But allow me to summarize it this way. Ngicela kodwa ningivumele ukuthi ngikufinqe nje ngale ndlela. Baked into this model Kuthukuswe kule model was that there was a test here ukuthi kwakunesivivinyo laphaya e-Exeter because a messenger formalized a message. Ngoba isigijimi sifake umlayezo Listen to ngokusemthethweni. What that messenger says. Ulalela okushiwo ilo ile sasigijimi. You become a winner. Uba ilo winayo. You don't listen, you're a loser. Awulaleli wena maye ngawuhlulekile. And you can call it whatever you want. Ungakubiza ngendlela othanda ukukubiza ngakho. You can put death decree here. Ungafaka ke i-death decree lapha noma umthetho wokufa. Same problem. Inkinga efanayo. The church is the good ones. Ibandla ilona elihle lilungile. And the enemies of the church are the world. Izitha zebandla ke And they're the izwe. Bad ones. Yibo ababi. And they're trying to kill the church. Bazama ukucindezela babulala ibandla baqede ngalo. It's all based on this polarized, polarizing model. Konke kubhekiswe nje kuleya model ephazamisekile. Which is no longer fit for purpose. Leyo engasawenzi umsebenzi wayo ephelelwe isikhathi. This vote of 2024 Leliya voti lika 2024 was meant to show us lalifanele ukusibonisa no more inequality. Ukungalingani akusekho. We need equality for everyone. Sidinga ukulingana kuwo wonke umuntu. And this is not equality for everyone. Le model lena ke ayisiyona ethi bonke abantu bayalingana. Next time, Esikhathini esizayo, we'll begin to look at the significance of 2026. Sizobona ukubaluleka kuka 2026. Because what we've been focused on Ngoba ebesilokhu sikubheka is the change from the old to the new covenant in the context of Adventism. Uguquko ukusuka kwisivumelwano esidala uza kwesisha phansi kwengqikithi ye-Adventism, which is 2024, oku 2024 loyo, showing us how we as the church became united with the world under one system. Isibonisa ukuthi njengebandla sihlangane kanjani nezwe ngaphansi kwesystem One eyodwa. System of prophetic understanding. Isystem eyodwa yokutolika isiprofetho. When we start looking at 2026, Kodwa ngaphandle kokubuka u-2026, there is another us and them that comes to an end there. Kukhona uthina nabo ofika esiphethweni nalapha. And the us here is humanity, U-us laphayana noma uthina abantu, and the them, I'll just say heaven, Ubona laphana izulu noma heaven and the other worlds. Nalemhlaba eminye. Let's pray. Siyakhuleka. Dear God, uNkulunkulu othandekayo, I am forever grateful ngiyohlale ngikubonga for the privilege and opportunity ngenhlanhla nangezibusiso nangethuba to study this message ukufunda lo mlayezo alongside others ukuhambisana neminye who are interested in the things that I'm interested in. Nabanye abathakasela lezi zinto nami engiyithakaselayo. Thank you for the beauty of equal rights. Ngiyakubonga ngobuhle bamalungelo okulingana. It helps me to see Kungisiza ukuba ngibone why under the new covenant kungani ngaphansi kwesivumelwano esisha everyone can indeed love the law. Wonke umuntu uyakwazi ukuthanda umthetho. In Jesus' name, Egameni likaJesu. Amen. Amen.